Sishasha mfuthi ngorosa sibirana ishasha I have realized nganza ukuthi kule nto yabantu bokufika people have various decisions ezenza abafuna ukuthi oh no they must go and ngifisa ukuthi uzwele lensizwa isho ukuthi labantu laba mina bangibulalela uLucky Dube right now anginalaki Dube umuntu ngangibukela kuyena my hero, my everything. But akekho today because of umuntu wokufika. So with all that being said, oh no, they must go. Oh no, they must go. Oh, so this tells you ukuthi people have different stories abangazisho abanazo. So it's, oh no, they must go. Niyashesha ukukhohlwa. Niyashesha ukukhohlwa. Nishesha ukukhohlwa nje ninjalo. Uphi ubaba uLucky Dube? Uphi ubaba uLucky Dube? Wabulawa obani? Abantu abathi benza iphutha. Benza iphutha ngokubulala umuntu owayeyisibusiso empilweni yethu. Ubaba owayesiphilisa esikhulisa esiqaqondo, ubaba owayengenalo udlame. Uphi ubaba uLucky Dube? Mina ngisene enga. Ingakho ke I fully support lento ye-march on march ngoba akusafuneki benzele iphutha. Uphi ubaba uLucky Dube? Liphi iqhawe lami? Uphi ubaba engangibukela kuye? Ubaba owayengenza ngiphile ngibe nethemba lomhlaba. Ubaba owayekwazi ukuthambisa inhlungu zami ze-poverty. Engangithi mangilalela yena ngithi konke kulungile. Enganginesifiso ngelinye ilanga ukuthi ngiyoke ngihlangane naye. Kodwa ngizange ngisahlangana naye. Ngesimanga salaba abantu zifa ngamvunye. Ukuba zange badilikele kulelizwe. Ngabe uLucky Dube usaphila? Uphi ubaba uLucky Dube? Nginenga ke mina. Enga ngaba nayo ngisafunda isikole enga. Bambulala uLucky Dube. Abantu bakubo le. Uphi ubaba uLucky Dube? Mhlambe umenzi uyakhohlwa. Umenziwa akakhohlwa. Senzekelwa thina asikhohliwe. Mina ngikhohliwe ke mina. Uphi ubaba uLucky Dube? Bangambuyisa? No.